Africa, my continent. Africa, my home. Africa, the land of our ancestors. Africa, the land of my birth. Sise Africa, sise South Africa, siKwaZulu, eThekwini Metro, seNewlands. SikwaNgcobo isibongo. Udaba esihamba ngalo lehlukile, lobucayi futhi liyaphuthuma. Yikho sicela wonke umuntu ongasiza noma yini angasiza ngayo aphuthume. Yikho futhi sizoshiya ama details nemininingwane kadadewethu osemncane nobhuti wakhe. Njoba singishilo ukuthi sikwaNgcobo sokwethula udadewethu uzozisho bese eyayibekela eAfrica ukuthi usibizeleni yini ayicela kwenzekeni siqale nini yona lento emphethe uzosendlalela nje dadewethu. Yebo. Sithathe usibeka amagama akho nje aphelele ubani? Igama lami ngoNokulunga ngwaKaNgcobo. Kodwa la endaweni bangijala ungibiza ngoNonje. No, ngesibona ndiye. Nonje no. No, kholo. Yebo Nonje. All right. Yeah, no. Yebo. La ekhaya ukhona umama, ukhona ubaba, khona usisi, khona bani? Nje sinike lo background. La ekhaya khona umama. Yes. Njoba ukhona umama mase ubaba fethu. Yes. Enhleni nabo uVusi uLindane ngo akhona usangale endlini. Yes. Kube mina ngumagcina. Wena sibona wena. Yebo. Ahlehle. Ekhaya kuphi? Emakhaya. Emakhaya imvelaphi. Lana ngithi kusendlini. Oh, siseshowe. Lakhya. Showe Inkosi uKhoza. Yes. Yebo. Okay. Yebo. Wena akasazi ekhaya uthi yikho la. Uthi manje yikho la. Oh, okay. Lana la ihlala khona. Ihlala khona. Yes. Okay, no, it's fine. Lokho. Umndeni ungakana? Ubaba akasekho. Akasekho baba. Yebo. Siphila kanjani nje la ekhaya? Siphila ngani? Oh, siphila imali kaMama impesheni. Mama imali kaMama. Yes. Yebo. Okay. Ila kwangenela khona uhulumeni ke lapho. Yebo. Okay. Ubuhlungu bakho, ukugula kwakho kuqala nini? Ukugula kwami kwaqala ngo2020. 2020. Yebo. Chazela umuntu uphethwe yini? Oh, ngiqala ukugula ngoba ngisho kwaqala ngo2020. La ekhaya ngoba ngo2020 kwakuyisikhathi seCovid. Yes. So sonke sasidede amakhanda sasitshela sithukile sitshe ukuthi mhlawumbe ngine COVID. Ngagula ke because ikhathi engiqala lento yangishaya ngavaleka amehlo. Inyanga yonke ngalalisa eKing George. Yebo ngilele khona ngingakhona ukubona. Udokotela nje ngangimuzwa ngizwe kuphela mase efikile esengimemeza kanjalo ngibuza ngilike kahle. Ngingaboni nakhona bebengathola ukuthi ngiphethwe yini because mina ngangisuke ngihamba kuba ukuthi mhlawumbe ngishawa ikhanda benginekhanda ngathi kunezinto ngaphakathi. Vele kuze ngezinto eqoqozayo ekhanda ngizinto ethi hudlu ngitshela umama mase livukile bengakhona ngisho ukuvuka ngivukele bengikhala ngimemeza umama ethi manca ungivusa ngoba kuvukeki. Bekuyilompi lo bengiphila ngibuyisa ngihlanza. Ukudla ngingahlali elikhuza nesiswini. Yebo kubuye kube ikhanda. Ngishawa na ingwiqi le enganginike ukuphefumula khona lesha yebo shangamandla yebo. Kanjalo mase ngisukile boqasho uBha kanjalo ngihambe. Mekufike mhlawumbe ngoma wayesethi ngabe sisalinda mekwathi nje khwazo ngabe ngisalinda sithathe ngisho ama taxi sambe ngawo kanjalo bekusukuleyo impilo kusula ngawo 2020 kuze kube leminyaka ngize beze bengitshela ngoba bele kube ngatholi bengisa uKing Edward kuthiwa ngiyocheckwa ikhanda into nje kuphela bangakazi bengicheck ngiyaziyo ile ukuthi ukhishwa amanzi nami ngayinqaba ngoba ngivele nginenkinga uma ngasubhenje nemhlanje vele ngiphukile nami ngapho ngisengane so ngasaba lento ngoba abantu abaningi bakhala ukuthi wakhishwa amanzi uba nenkinga ngathi mina ngisacela dokotela nokuthiwa inkinga kushuthi semhlanje so ngomane ngigule kanjalo ngicela ungenziwa lonto. Yebo ngahanjiswa eKing Edward kwathuthi akulutho nakhona bangichecka bathola ukuthi akulutho abatholi
kwaze kwathi ngo-2023 kwayima bengitshela ukuthi basola ngathi nginesifo sezinso. Yebo, base bethi bona ngoba bayisibhedlela abekho trained ngezinto nokuthiwa bayathola yikho into abazongisiza ngayo, so bazongitransfera e-Albert. Inkosi Albert. Yebo, so bese ngiya mina ngoba ngawo 2020 ngikhathi ngena nje bafika bathi mama BP yomntana wakhe inyuka kakhulu, egijima u200 ngashaya na stroke. So mdiagnosa eqala amaphilisi e-BP. So naye King George bese ngiye nokuthiwa ngcono uma kuye appointment yami ngiya ngolanda imishanguzo le BP kanjalo. Base bangitshela ukuthi usuzoya nangapha. Thina yebo thina uzolanda amaphilisi e-BP e-Albert uye kuma appointment akho for follow up uyo-check-a mara e-renal clinic mara nezinto. Bese ngiphila lo mbilo 23 uzoba u24. Kwathi ngigcina ngisazi i-date kwakubani ngo-2024 2023 usuzophela cabanga ngo-October September. Uma ngifika lapha e-renal clinic udokotela wangitshela wathatha amagazi njengenjayelo uma ukhona futhi ukuthatha amagazi udokotela wabheke kanjalo. Wathatha wangitshela ngoba bengihleze ngihamba yonke umnyaka ngiyishilo ukuthi bengenza ama-follow up khona. Bengaze bethole ukuthi mhlawumbe ngoba kune-stage. I-stage sokugcina 5. Kodwa mina ngithe sengifika ngo-2023 udokotela wangitshela ukuthi inzima lento engizokutshela yona ngicela ukuthi ungapanic ngoba hayi ukuthi uzofa usuku stage 4. Mina ngaba nombuzo kudokotela ukuthi udokotela kanjani ngoba ngihleze ngiza la for ama follow up uthatha amagazi zonke izinto akaze ningitshela ukuthi stage 1 2 3 sengiqhamuka sengu stage 4 ngoba nawe ngitshela ukuthi stage 4 into engithusayo engizotshela ukuthi ku stage 4 okuchaza ukuthi usuzofika noma yini ku stage 5 lapho into isuke ingasasebenzi nje total. Ngambuza mina udokotela kanjani ngoba phela ngihleze ngiza mina for ama check up follow up akaze ningitshela ukuthi seku stage bani ngiqhamuka sengu stage esingaka. Wathi nami ngiyayibuza ukuthi kanjani ngoba yebo abantu bayagula izinto ayiphuthumi kanjani kakhulu ayifani nezinye izifo. Uma ubu stage 1 uyahlala mhlawumbe 5 years before udlule kwesinye stage. Manje wena nami into engixakayo siyakhuluma la njengodokotela sisonke ukuthi kanjani le patient iqhamuka ku stage 4 singayibonanga zonke lezi ezinye stage. Ngoba India yena kayena umZulu wathi angifuni qama mina ngudokotela lokho engisho nami ngifundele. Wena umZulu ngoba umZulu anihambi lento zabezulu nihambe izangomeni ngoba ngenzeka ukuthi lento uyagula thina sobona ngendlela yethu mhlawumbe lento into engalungiseka mina ukuthi niyakholela kulezi zinto zezulu. Ngamtshela ke mina ukuthi ekhaya singabapostoli isikhathi esiningi into zezulu asihambe. Yebo kodwa ke bengingazi wathi komele ukuthi uhambe mase uyangisiza ngento eyodwa lokho okwenzayo okwakho nomndeni wakho thina ungasifaki ngoba mina uyothuka isimanga kudokotela mase ubuya la usugula mina ngizothi imbiza lo iphuzile ngoba thina sisebenza ngescience asamselani nento zezulu. Ezinye izinto zezulu ziyasiza impela kodwa thina nami mengifundisa kuthiwa lapha ngiphikisana nento ezulu ngithi ayisebenzi. Hayi ngoba ingasebenzi ziyasebenza basho kanjalo ke. Ngahlala ke ngoba angi-admithwanga ngahlala ke ngo-2024 ngiqhubeka nge-King George ngigule kakhulu ekhaya bengise khona kanjalo appointment yami ngiphinde e-Albert kuthe ngonyaka uphelile nakhona futhi konke appointment yami kade ngilalisiwe King George bangalalisa King George inyanga yonke uba October. Yebo ngiyaphelile ngalala King George inyanga yonke ngaphuma uma washaya istroke ngalezo suku ngalezo insuku lezo ngoNovember. Yebo washaya istroke umama ngoba kwakuphoqa ukuthi akukho umuntu abafana kuphela abafana bahlala endlini
uzodinga umuntu ozomnakekela. Kwaphoqa ukuthi umama usehamba empangeni, mina ngisesibhedlela lonkathi angakaphumi. Wathi umama ngome ephuma wayena usehambile usempangeni ukuze ezothola umuntu ozomnakekela. Mengiphuma nami ngingaphumi ngize la egcekeni ngoba futhi ngikula kakhulu mengila egcekeni. Ngampela ngaphuma ubhuti lo uyena waphuma ngilanda empangeni ngathi ngiphuma because mina ngijabulela ukuthi nje mengiphuma ngizoyilalela ngikhathele. Wathi ubhuti awusahambi isikhoma sakho sikhona siya erank manje uyagibela empangeni. Ngithatha uswele ukuthi awungasala ngisho ekhaya kanti bangifihlela ngoba ngangigula abangitshelanga ukuthi umama useshaya istroke. Ngabona nami sengifike empangeni ngiyamazi phela umama ngabe ungifonelile ngabe ngilando wena esibhedlela umama uphi umama akekho. Mengifika ngiyamazi ngabe ungihlambeze egate uma ngihlangabezi kodwa nami phela ngangiyiphethele kwakungiphethe anganaki kodwa ngabe nganayo lo mbuzo enhlizweni yami ukuthi umama aziwangenza njengaye. Mengena ngamfica hawu sengifikile phela jabula umama ulele. Ngiqale nganaka ngazayibona late ebusuku umama akavuka kanjani umama engavuka kanti ushaya istroke. Ngakuzwa sengikuzwa lokho ke lapho. Ngabuya ke empangeni ngagula futhi kade ngiphuma igahlala isonto elilodwa kwangivuka ngisempangeni kwaphoqa ukuthi bengise eNgwelezana. Engiphuthisa eNgwelezana mengifika wathiwa lo muntu ugula kakhulu and siyathola la unesifo sezinso and use-35 kuyimanje kufanele simlokhuzana simfaka ikhathetha bangifaka la withanga la right ithiwa i-temporary ngoba upermanent lo sengufakile. Bangifaka i-temporary catheter ngalobo busuku ngadayilazwa ngahlala khona I think about 2 weeks. Bangikhipha bathi ngoba wena kahle kahle awuhlali ngala empangeni uyasho ukuthi ubuvakashile uzomane ushove eThekwini. Nakhona futhi ngevele sekise Albert soqala sekise kwi-base hospital yakho okuyi-King George. Nampela kubanjalo bangilethe King George. I-King George yangikhipha-ke ngisazi apartment yami mhla ka-5 ngalala bangibuza ukuthi apartment yakho yo-Albert umhlaba ngathi mina mhla ka-5 December lo nyaka ophelile. Bangikhipha-ke sasalo 3 days ngeza la ekhaya engekho umama angihleli nabafethu because ngangingazi kwenza lutho ngigula ibona babenza yonke into nje esendlini bepheka mina nje kwami kwakuvuka ngigeze ngitotobe ngigeze kuphela babe nginakekela kwaze washaya umhla ka-5 ngahamba ngayenkosi futhi nakhona ngangingaphethe lutho ngangiphethe ikhadi nje ukuthi ngikwazi ukungena. Wafika udokotela ke wasangitshela ukuthi hayi sokuthatha amagazi njengenjwayelo ngathatha amagazi wase angitshela ukuthi awusabuyele ekhaya kufanele ulale njengamanje sekufake i-temporary catheter uyadayilaza bayifaka ngalana ke ngala kuthiwa i-temporary bayifaka bakhipha ene infection yalethwa ngala bayikhipha bayiletha ngalana cishe yabola ngisho ithanga kwavile kubheka isilonda ngikhona kusukela nje umhla ka-5 ngangena mhla ka-5 mhlawumbe kwaphela 3 days ngaba nebhadi ngavele ngaphathwa infection. Yebo sheshe ngiphuthuma ngaphathwa infection ngagula nje impela kwakubi khona ngingaphathi esibhedlela kodwa nginefangi infection to strong leyo uyafana ukufake kuyona i-strong ayipheli manje ngisho bekunika ama-antibiotics iyahlala egazini. Ngagula ke ngoDisemba yebo yabuya phela ke bayishintsha yayila because nala ethangeni ngangopha kakhulu ngangivele ngivuke ngithi igazi liyashisa mengilela ngangingalizwa mina ngangivusa unesi nje sithi mangcobo vuka ulele phezu kwedamu lamanzi idamu ethi igazi awulizwa ngithi angilizwa kusho liyashisa igazi ngangihleze nje mina ngishintshwa i-dressing iyopha kanti shuthi yayisine infection udokotela bakanayo baze banaka ke ngoba lokho ngiphuma igazi beyistisha kodwa ngezwakala kwayilokho ke baba wase kuthi ngoJanuary udokotela singalishika udokotela owesilisa kodwa yebo wangitshela wangibiza wathi Mangcobo ngithola ukuthi wena usuke washaya istroke
Sengishaya istroke ngathi mina cha. Asikaze sengishaya istroke. Waphela insuku waphinda wabuya wathi Mangcobo ngiserious njalo. Wena usuke washaya istroke ngathi mina cha. Dokotela sengishaye ne-stroke. Wathi sikushaye before i-stroke. Ngambuza mina ukuthi u-before uchaza ukuthini. Njengoba phela ngingena emhla ka5 la mina eAlbert. Kuzobe manje uJanuary. Singishaye sengifike la ekhaya noma wathi ayi sithola ukuthi sikushaye before ufike kuthina sahila ngendlela esihile ngayo kodwa siyabona la ukuthi wena uzowashaya istroke. Ngathi mina angikwazi namdokotela ukuvuma into engayazi. Yebo bengigula before ngingakazi ukuthi ngiphethwe yini. Ngihleze ngeKing George bengazi nabengakathola ukuthi ngiphethwe yini. Baze bathola basho ukuthi bayasola ukuthi nginesifo zezinto. And isibhedlela esi-specialist kulento zezinto iAlbert so bazongisa khona. Ngavuma estroke angeke ngivume dokotela ngingayazi. Wathi kulungile. I think baphela 2 days. Wafika futhi wazongitshela ukuthi Mangcobo cela unginike inamba kamzali wakho uma wakho kufanele ifamily yakho ize la sokhuluma indaba yakho ye-stroke. Ngempela ngamnika ke inamba kamama wamfonela watshela ukuthi ucela efike nabantu abathembile nje umndeni ngoba kune meeting. Umama wafika nobhuti bami bayibamba meeting nami bangibiza ngisembhedeni kwathiwa woza ngabizwa ngabeka phansi washo udokotela ukuthi hayi mama sikubizela ukuthi ingane yakho siyayixosha esibhedlela siyayikhipha kwisystem esho igama lesilungu ukuthi bangi-exclude. I was excluded. Siyamkhansela kwisystem. Umama uyabuza ukuthi ngobani bemkhansela ngoba phela yona ndawo azothola kulona usizo. Bathi thina mama sithola ukuthi unokulunga washaya istroke before. Manje kunemithambo engasasebenza egazini noma singamneka idialysis ngeke imsize. Uneclot ekhanda bathi ngineclot ekhanda. Umama wayikhalela indlela wayikhalela ngayo ukuthi bantwana ngizonze njani ngoba mina angisebenzi laba baphila ngemali yempesheni yami. Manje mase nimxoxa kwisibhedlela sakuhulumeni sithi sishonephi. Bathi hayi mama ayikho nathi into esizoyenza nokulunga siyamkhansela into esingakusiza ngayo nje ngoba kwakuJanuary ngangakafaka ke le permanent catheter kwakuseyile esimqaleni sisinqokolo sithi Ariel mase seyisana so ngibeni ibize nge-Ariel bese seyisana siyigulu yini DSTV sithi hayi ngeke idonsi network namhlanje kanjalo. Yebo kwathi hayi mama into esomsiza ngayo sizomfaka upermanent. Simdala zinyanga yodwa ukuFebruary. Emva kalokho sehlukene asisahlangene ukuthi udala zakephi into esingakusiza ngayo nje sokunika inamba abatheza ama-NGOs ayifike ngisho ku7 zu65 bathi nazi inamba mama nizoyifonelela nina ezumndeni nicelela usizo kuma-NGOs ngoba thina sizomkhipha la kwisystem. Mase mkhiphile uchaza ukuthi uma egcine ngalithola ngosizo ukuthi uyohlala ekhaya elindele ukushona. Ngoba phela vele usephila ngedialysis ukuze kuphuma amanzi egazini kuphuma ungcola umshini noma ngoba kuhlukene kabili umshini mina ngisemshinini khona kuthiwa yikhwama lokhu uzenza uhlele ekhaya uzenze wena. Yebo mama wakhala wacela ke kwathiwa nje mama ayikho into esizokusiza ngayo ihlungu yona le meeting kodwa kufanele sikutshele iqiniso futhi uzoshona umntana wakho uma egcine ngathola ngosizo. Nazi inamba banginika inamba zo-NGO eziningi zona ayingeni ezinye uma ngibafonela bangitshela ukuthi bagcwele abakathathi abantu. Ungasala kanjalo ke njengoba udokotela wethena uzonginika inyanga yodwa kaFebruary ngoba mina angisazi ukuthi lento bengafaka ngolwesingaki ngoJanuary kodwa ngiyakhumbula shuthi ngoba bangidischarge ngolwesibili shuthi bangifaka nge27 ngoba ngaya ngomsombuluko ngetheater ngolwesibili wangidischarge udokotela. Ngaloyo langa wangitshela esezongikhipha ukuthi namhlanje uyadischarge. Ngathi mina dokotela kusayihlungu lento angikwazi nje ukuphenduka ngize ngisho uma ngifuna ukudla
ngoba siyalethela ukudla ulobhuti usilethelayo ukudla uze ngivusa busengijwayele mangcobo vuka udla angihambi la ngithi ngicongiphakamisa engiphakamise engibeke itafula eduze angidleki ihlungu lento yangidonsa wadokotela hayi kufanele ukuphumile mina sengiyibhalile incwadi ukuthi uyaphuma wasethi okunye kufanele ngitshele khona mangcobo ukuthi insuku zakho uzokuthi unathi la diabetes siqhubeka sikudalaza zizogcina ngomhla ka-18 February. Ngathi mina angizwanga dokotela ngiphindela wathi ngithi masuphumile ubuphuma nje namhlanje wena uzodayilaza uzokusuka kini uzodayisa ngey'nsuku zakho zokudayilaza kodwa iy'nsuku zakho seyizophela ngomhla ka-18. Ngathuka mina ngathi hawu dokotela kanjani ngoba mina kwi-meeting nathi ngizokunika inyanga eyodwa kwayona le nyanga incane kule y'nsuku ngoba abantu ama-NGOs ngisazobacela into engayazi noma bazovuma noma bazothini. Wathi hayi mina ngikutshela lokho engitshela khona ukuthi uyagcina nge-18. Ngathi mina ayikho into engisoyisho sokusho udokotela ngathi wangishiya ngikhala kanjalo kwazoba isikhathi ukuthi ngidayilaza because ngosuku ophuma ngalo masudayilaza uqala udayilaza ngoba ngiyakhumbula la ekhaya mina ngaze ngafika kusuku ile nto yeni bhuti wami ngemoto ngaze ngafika kusuku ngoba kufanele ngiqale ngiyobamba 4 hours ngilele lapha embhedeni bengidayilaza kanjalo-ke ngaphuma-ke mina esontweni vele ngidayilaza kathathu uLwesibili uLwesine noMgqibelo lezo insuku bengidayilaza ngazo 4 hours ngosuku 4 hours ngabuyela ngamcela udokotela ngoba mase ngibuyile sengila ekhaya bengingasayi iwodini la kade ngilele khona usuvele ungene nje Albert uveza ikhadi lakho usho ukuthi uzodayilaza kuthiwa nyuke upstairs kuthiwa ise-A3 West lapho esidalaza khona nje thina ama-outpatient. Ngafika khona ngacela ulokhuzana ngacela umphathi wodi lapho ngakhuluma naye uwendiya naye usifazane ngamcela ngathi ngoba kuhamba iy'nsuku ngiyabona u-18 ukuthi useduze and mina usiza ngakalutholi ngamcela ngathi njengomphathi ngicela ukukhuluma nawe weza umphathi asigezi ngangisembhedeni sengixhunyiwe vele kwakuphoqa ukuthi ubuze yena weza kumina azongibuza ukuthi ukhala ngani ngamtshela ukuthi bomphathi bengisacela usizo sithi vele uyalazi nawe udaba lami nginenkinga ayikho indawo engisoke ngisayithola ama-NGOs wonke akhala ngokuthi agcwele and iy'nsuku ayisekho mina ngiyayibona ukuthi iy'nsuku ayisekho ngicele-ke ukuthi ngicela ukuthi ngikhulume naye nampela wavuma-ke ngamtshela ukuthi ngoba vele uyalazi iyaziwa vele kwikhompyutha mode nje iliyabhela igama kubhaliwe isitori udaba futhi uyaxoshwa yebo wathi uyazi ngikhala ngani ngasho ukuthi ngikhala ngosizo ngisacela njengesibhedlela since usizo ngakalutholi and ayikho nendawo lapho ngithenjiswe kuyona ngisacela ukuthi bengenzele noma kube 2 months ngisabheka wona ama-NGOs beqhubeke bengidayilaza kubona. Wathi yena ayi mina ngumphathi ngiphethe iwodi angihlangene nalesitolo ngitshela sona ukuthi wena uyakhishwa yebo ngiyazi kodwa nami ayikho into engizokusiza ngayo ngiyathanda ukusiza kodwa izinto zami enqonyiwe-ke lapho wena into izokusiza ukuthi uyicele udokotela ukhulume naye mathupha. Ngathi mina hayi kulungile ngiyabonga isikhathi sakho nje ukuthi uzolalela mina ngesiguli ngiyabonga ngizokwenza njalo nangampela ngalo langa udokotela babenemeeting ngangamthola ngaze ngoba kwakuLwesibili kwathiwa batho sister ayikulungile mangcobo udokotela nangoLwesine uyeza uzomthola ngoMgqibelo kodwa usuke engekho nampela ngeza nokuLwesine ngabuya udokotela futhi angimtholanga nangalo langa ngaze ngamthola ngoLwesibili okuzayo ngafika ngamthola udokotela ngamcela naye ngamtshela ukuthi udokotela ngisacela ungisiza kanje ngisacela ukuthi at least ningiphe noma 2 months since ngisabheka wona ama-NGOs la ngisacela usizo kubantu ukuthi bengiqhubeka ngidayilaza kunini. Athi udokotela nami ngiyathanda ukukusiza ngiyadabukisa ngoba ngayithola i-NGO kodwa nami ngudokotela kunodokotela abakhulu kunami engisazoxoxa nabo angikuthembisi lutho engisazoxoxa nabo ngisho ukuthi ukhale ngani ngizobuyela kuwena
Hayi ngibongeke. Ngibuyele ngolesine. Hayi udokotela nami ngisabe kumbuza ke manje. Ngithule ngoba vele ungibonile. Wabona nje ngingakamboni mina wabona igama lami ebhodini because mawufika ekseni fanele ubhale igama lakho ubhale nesikalo yonke lezo zinto uthi uyongena usubhalile uphinde uphuma wenze same thing so wasebonile futhi wangena ngoba ngolesibili nangolesine unongena vele udokotela enibuza ukuthi ukhona ogulayo ofuna medication into kanjalo mina vele ngangafuni lutho amaphilisi ngangisenawo wangibona kashongo lutho nami ngathula ngolesine kwaphela komgqibela akekho vele udokotela omgqibela kulesibili olandelayo ngambona unama sponsor sengibuya ngolesine usufikile umhla ka-18 waphela ngalosuku ngicina ngalo futhi ngamtshela udokotela ngamtshela udokotela namhlanje ngiyagcina wathi nami bengizokutshela lokho ukuthi uyagcina namhlanje ngabusabuya lesibhedlela ngathi mina hawu udokotela ugcina ungithembisile ukuthi uzokhuluma nabanye odokotela nibone ukuthi ngithini ngendaba yami wathi ngikhulumile nabo bathena ayikho into abazokusiza ngayo isikhala kugcwele lana eAlbert ayikho into yokusiza ngayo wena nje kwakho ukuthi ubone ukuthi wenze njani wasala phuma kudokotela ngasala no sister ngoba ngisho ewodini vele bese kwaziwa usukwaziwa nje ukuthi uba uyasala njani njani bafika osister kweza bona bathi Mangcobo woza wena ngolesine sokudayalaza thina nangampela ngolesine ngaya ilapho ngabuya ngila ekhaya ngigula ngiyacabanga ukuthi usister wayeqisa isikala because mina ngosuku bengikhipha u2.5 litha amanzi angikhipha igazi lami sejwayele u2.5 noma ngithi 1 liter wangikhipha u3 udokotela ngabuya ngigula la sister yebo usister wangikhipha ngabuya ngigula ngingakwazi ukwenza lutho ngoba angikwazi ngisho ukuphindela ngomgqibelo angisantengentenge amanzi wakhiphe kakhulu yebo vele kushuthi isuku lami leseliphelile ngangicela mhla 18 February ngolesine nje ngase ngiya ngentando yamani yosister bathi woza naMangcobo sokudayala yebo angitshontshela nakhona udokotela ngangibonanga ngolesine kodwa umphathi wangibona wathula do nami ngayithulela bangenza usister ngabuye ngomgqibela ngikwazanga ngisagula ngaze ngaya ngolesibili mina ngolesibili angibone kusister nakhona futhi wathula wangilinda ngagibela embhedeni sengixhunyiwe wafika wathi hayibo Mangcobo ufunani la ngathi mina ngizodayalaza mphathi wathi kanjani phela wena ugcina umhla ka18 uzokutshela udokotela ngathi yebo udokotela ungitshela pho ufunani lana ngathi mina ngizodayalaza anginayo indawo ngizoya kuyona ngazi le wathi hayi mina angikwazi ungabulawa wena futhi abawukhola ngizotshela udokotela uyazi udokotela ukuthi la mina ke ngavele ngavuma wengazi udokotela ngathi mina yebo uyazi wathi hayi ngizomfonela nangampela kwaphela 30 minutes wafika udokotela evutha wathi eqhamuka nje ngamuza mina engangena esesepasage evutha wendiye evutha ukuthi khona umuntu wrong la eyodini ngamele bela wafika wama eminyango wangithethisa ukuthi Mangcobo ufunani la awuzwa mina ngeke ngikukhumbuza mhla 18 ukuthi wena usadingakala la esibhedlela ngoba ulana mosha insizwa kahulumeni wangitshela kanjalo angikhalisa nje lo mazwi wangitshela ukuthi ngabula mosha insizwa kahulumeni yebo uxosha ngayithini kodwa uhulumeni ngokuxoshile hamba la ungaphindi ubuye ngavele ngathula vele ngisemshini ayikho into engizoyenza wathi nje kushuthi nawe awuzwa ngoba ngakutshela ngolesibili ngakukhumbuzisa mina ngathi ungaphinda ubuye la umosha insizwa zokusebenza khona abantu abagula serious wena akusamele ungabula ngambuza ke lapho ngathi manje udokotela uchaza ukuthini ukuthi khona mina ngigula ukudlala yini ngoba nami ngigula kangempela ngiphathwa ukufa nokuphila wathi hayi angilwi nami mina ngizokutshela ukuthi akusamele ube la futhi ngendlela engithethisa ngayo amsho kwaba ngibona ekseni mina ngangeke ngisadayalaza lo suku wezobatshela nje usister ukuthi lo akusangena embhedeni ngaba nenhlanhla ufika vele uzothi sengivele ngixhunyiwe basa sebengiqedela ku4 hours wami njengenjayelo basho sister uthi hayi Mangcobo ke usubanjwe nodokotela thina ayikho into esizoyenza nathi sinomthetho la siyatshela abantu
abadayalazayo angeke sisakwazi ukutshontshela ngisho ukutshontshela songena enkingeni kubuhlungu nathi siyafisa ukusiza kodwa ayikho indlela esingakusiza ngayo masuqedile nje Mangcobo uhamba ungabheka impela emuva kwaba kanjalo kwaphela kanjalo ngase mina ngiqhubeka lokho ngifona nabonye usister bethi awuzame le number kuthiwa khona ama-NGOs abathatha abantu asobe njengawe abakumhlanga abanye bathi basemlazi nakhona-ke akaze kuhambe kahle abantu bakhala ngokuthi bagcwele ngihleli-ke manje-ke anginayo indawo ukudayalaza ngoba ngibhalele wena babusweni inhloso yami ukuthi ngithole usizo mhlawumbe khona abantu abazosiza isitori sami ngoba inkinga yami abanye bebe-advise o-sister bona abase-Albert nabase-King George bebethi at least Mangcobo ukwabe ekhaya kini nimi kahle seyimalini ongenani ngoba bona ubudalaza kathathu ngesonto at least nje noma ungadayalaza kanye ngeviki kunokuthi ungadayalazi ngoba ngempela uzoqumba uzoshona and kukuhlungu ngoba ngeke vele ushone ngesikhathi usazokutshikitshika lapha kini umoya ungakaphumi ngoba umphefumulo awuphumi ngesikhathi uqala ushikisheke nje ungakatholi usizo manje ukwabe ne-right ngaseyimalini ngabe nivele neku private at least kanye ngesonto uyadayalaza kanye ngesonto so basho ukuthi hayi ungaya indaba besho ukuthi ungaya elangeni uye ekhosini uyozomzansi bonke labantu bayasiza ukhulume nokulunga ngoba akusizi ngempela ukulokhu umemeza uNkulunkulu uNkulunkulu usizoyisizayo uNkulunkulu ngeke ehle zokunika umshini kaNgcobo so kumele ukuthi wena usukume ulwela impilo yakho ngacabanga-ke mina ngibona usiza abantu Facebook TikTok ngazama ukubhalela-ke umuntu obhizi-ke bungakazi uphendula until ngize ngithole inamba ngathi nami ake ngizame ngabhala na Facebook ipost ngayenza ngacela usizo kubantu ngoba nami ngihluleke ngizamile ngathi ma kulungile yebo ngizoduma kabi abanye bazoyithatha ngathi ngiyadlala ngifunela imali kanti mina ngifuna yona imali ngigula ngempela kuze bebone ukuthi ngigula ngempela ngaze ngashutha ngisho izithombe zami ungakhulumi nje ngomlomo kuphela ngayishutha ikhona ngempela ikhatethe usizo ngicela emphakathini noma eSouth Africa ukuthi nje ngikwazi ngithole abantu lapha abanamandla abantu abaza abantu kakhulukazi njengama NGOs ngithola usizo ngikwazi ukudayalaza ngiqhubeke nempilo nami ngisamncane ngisakuthanda ukuphila yebo into kanjalo bengicela nje usizo nje ngifuna usizo yebo izinto othi mangenzeka nje umlingo kaNkulunkulu yebo baba ngoba nenzo nayo basho dodo ukuthi uyakwazi ukuphila ngenze yodwa mhlawumbe bekukhona umuntu okunikelela ngayo mekusuke nje kuhlangana amagazi efana ayikho inkinga kodwa nginenkinga ke mina bani se-Albert wonke lokho ngangiyibuza ukuthi ngikuthi nangibhuti wami uthi ufuna ukunikela ngento nizongisiza bathi cha ngisho ngafika umuntu ethi ngifuna ukumnika into thina sisahlangene uyayibona ukuthi uyifaka iplonto yakho mana-ke Mangcobo umhlangano usakhumbula ukuthi wangolesingaki angisayikhumbula idate kodwa kwakuJanuwari walonyaka yebo isikhathi uyasikhumbula kwakusemini ngekhathi zabo kwangaba 12 odokotela babe bangaki lapho babe babili masokuba usister yedwa masokuba umndeni wami nami ngikhumbula i-boardroom ananekana yebo ngiyayazi kuthiwa yini igama layo ise A2 West yebo ngasewodini nje iwodi kanje iyona kanje mana-ke wena waxabana nobani kanti khonapha esibhedlela angikaze ngixabane ngamuntu kunalokho nje ngaziwa njengengane eyikhonzelayo ehloniphayo ngoba vele ngiyayihloniphela ukuthi nami angazi bomakhelwane siyabonga nje ukuthi nikhona ubuntu-ke lokho esikugqugquzelayo i-support ayithola utatewethu omncane njengoba nikhona kuyabonakala ukuthi sifuna ukwenza lento yobuntu nemthandazo mhlawumbe zosheshe ifike kuNkulunkulu cha ukuthi phela angazi mina mhlawumbe ngizosuke ngikhulume nami angifuni ukukhuluma into esibhedlela ukuthi kuyasho ukuthi ungaphindi ubuye angazi kodwa-ke nje iseyithebeni bakithi angifuni ukukhuluma izinto ey'ningi ingane ifuna siyilekelele indabeni yokuthi uyadayalaza kusho ukuthi sophela ama-NGO uma kungenjalo
kubhekwe kwi-private ukuthi kubiza kanjani. South Africa ke niyalwazi udaba mase kufuna kuye esibhedlela private sibheke niyalwazi udaba ukuthi kufuna kwenzekeni ngesiloko sichaza ingane kufanele ikwazi ukuthi iyodalaza ngani niyalwazi udaba akuyona into esiloko sicinga le indaba ezinzo olwasesibhedlela mhlambe ke sisazobuza ke esibhedlela ukuthi ngempela ku procedural yini kuyinqubo umgomo esibhedlela sobe siyibuzela nje hayi ngenhloso yokulwa nomuntu besichazele ukuthi khona into enjalo story sakho siyafana nesasesibhedlela uyabona baba kuyenzeka phela sithathele luhlangothi thina sigijime nalo uthi uyafika ngale kanti basho okunye yabona nto yeah lokho sizokubuza nje mhlambe bazosichazela kodwa esikufuna okwamanje sifuna lusizo lokuthi ingane ikwazi ukuthi NGO eniyaziyo noma i-private hospital eniyaziyo ukuthi iyasenza lesimo imali sozwa khona ukuthi imalini so buya kokugijima ibhakede kuze bekushona ilanga niyalwazi udaba iyona into esingayenza umuntu ofuna ukukusiza uzokuthinta kuphi inombolo yami yes inombolo yami unokulunga ngcobo inamba yami engitholala kuyona yenza yonke into iya WhatsApp iyafuneleka u063 39 42 486 063 39 42 486 nokulunga ngcobo ekabhuti wami ngisacela ukuthi ngiba ngibuye ngikhohle 34 sondela la ngifuna uyisho kahle sibike sizwe kahle le namba sifuna lolu sizo manqobo yebo mina nguvusi ubhudeka nokulunga inamba yami engisolakala kuyona u084 224 6925 u084 224 6925 okay kushuthi nje manje namaviki amangaki ungadala amabili nezinsonga phezulu okay 3 weeks shoot 27 February nakusihamba nawe 25 ngagcina mhla lesibili 25 mina lapha ngase ngiya yaqhubeka ngomhlangano wesuka ngo27 mhlasihamba nawe abantu yebo ngoba abantu labengidalaza nabo bayasazi isitori sami no sister bathi ongcono mangcobo hamba kwi-base hospital iKing George uhlale nodokotela phansi umcele mhlambe ngekufani mawucelela udokotela wakho ngase ngiyela lokho kuyobacela njengesibhedlela sami ukuthi bengenelele lenkinga yami bengicelela usizo nangempela udokotela engamthola la nkathi wafonela iKing eDwati banginqaba iKing eDwati bathi inkinga lo muntu uqoshwe kwisibhedlela esikhulu nathi sikhosana kusona sesibhedlela bafonela eDington ngoba bathi bona abafuni ukuthi uthi unezinto bekudialaza masungenwa noma isiphi isifo automatically bakukhipha bona kwisystem futhi wena usunezifo eziningi nami isifo sokusupplyele ngababuza ukuthi isifo leso shuthi persons wayikugula mina angisazi bathi ayikho into sokusiza ngayo wena sithola ukuthi wena wakashaya stroke waphazamiseka imithambo unento futhi la ikhanda esendaweni ebucayi clot sisakhipha ngalokho angikhumbuza konje ngempela ne-stroke sakushaya nini asikaze singishaye baba ngangeke nami ngivuma into engayazi ngasho kudokotela ngathi dokotela mina ngeke ngivuma into engayazi ngiqala ngani lo dokotela lo uthe umdabo sendeni lo insistayo ubani lo ophoqa umZulu lo munye wabili kwakulo wemndiya ubomZulu masebo sister naye umZulu lo wakithi impela uyebale uthi impela washaya stroke uvumelana naye yini uyakuhlolela noma angibazi ukuthi ngempela mhlambe phela wayesedonse sikamama yebo bengisachaza ukuthi ngaya eLukhuzana kwi-base hospital kwi-King George 27 27 ngocela udokotela ukuthi njengomuntu omkhulu angeke kwazi ukungisiza endabeni yami nampela wathi angifuni uqamba ngenzima lento yakho ngoba uxoshwe kulesibhedlela kodwa ke ngoba usuzwa wayifikela manje ngizokusiza futhi ngizofuna phambi kwakho wafuna waqala ngeKing eDwati King eDwati naye yanqaba yathi yesezwalana naye kodwa inkinga uxoshwe esibhedlela esikhulu nathi sizwa ngaye Albert ongcono into engakutshela yona dokotela ukuthi wena fonele Albert ubatshele nangabe udokotela wathi uzwileke
ngathi yebo ngiyakuzwa wathi ngisazama Eddington na Eddington yasho the same thing ukuthi nabo ngeke bekwazi ukungithatha ngoba ngixoshe Albert aphindele Albert mephindele Albert wasembuza ke iKZ number le ngenhlanhla vele ngangiphethe ikhadi lase Albert ngamnika because lapha bafuna yona bamnika udokotela babheka ke bathatha isikhathi ke bathi basabheka computer bathi nje hey lo patient le iyalaza udaba sixoshile lana seyiphelile insuku zayo ayikho into esingamsiza ngayo manje manqo mina angifuni ukukholwa le oyisho uxoshwa akushuthi ngibeka kabi exclude chaza ukuthi uyakhishwa kwisystem mana mawuzwa wena mhlambe umlando ngoba phela nisahlambe kodwa sazobuza yeah kuthiwa asebegule njengawe bakhona abanye abake bakhishwa mawuyibuzela nje kwabanye mengibuza ngama patient asemadala idala zakhona athi yebo uba nebhadi ube nebhadi mangcobo kodwa wedwa sebebaningana abaxoshiwe abantu kuthiwa nje mawusune kidney engathi ungaba nayo kuphela wangena ushukela noma yini uyakhishwa yebo ngisengitholile lokho because nami ngangibuza abantu ngithi kanti ngenzeni ngoba esibhedlela mina lokho ngangena haze ngihluphe ngoDecember angikho nje kwi-bed record why bengixosha kwathi hayi mangcobo ube nebhadi vela wedwa bese bengikhombisa ukuthi uyabona ntombazana kanje nayo kade idayalaza kanje sibayikhipha eba nenhlanhla ene yayithola iNGO badaza emhlanga ngoba kuthiwa le NGO abayona baba nenhlanhla awukhokhi imali mase uthole yona kuthiwa bakulanda ngisho ekhaya bekubuyisa into kanjalo kushuthi ke sesibaningana impela abaxoshwayo kumina ngedwa okay kusho ukuthi udaba lolunathi okufuneka ukuthi ke siye esibhedlela besichazele kwenze ukuthi nabantu befundiseke ngoba ngenze ukuthi phela besingafundisekile asazi ukuthi esibhedlela anti kuhambe bese kuthiwa ayi ngoba usungenwe esinye isifo thina besiqondene nalesi sifo sekufanele ukuthi mhlawumbe le procedure ime kwenziwe enye iprocess cha akuhluphi sizohamba nathi sihambe sicela sesibaningi sohambisana silokho sicela sibonga ukuthi usizo sitholaphi njengoba besishilo iseyithebeni akube njalo bazosinikeza ulwazi bazokufonela abantu Africa my continent Africa my home eAfrica udaba lakwaNcobo eNewlands siyacela bafowethu wonke umuntu noma yini abanye sifuna ulwazi nje abanye sifuna ibhakede abanye yabo yonke into esingalekelela ngayo nje la ekhaya nangomakhelwane njengoba befile uze la uzolekela omnye mhlawumbe uzolekelela ngetransport ethi hayi mase niyitholile indawo yokudalaza ningitshele mina ngizomprovide ngetransport noma yini ilokho bese sicela I thank you.